Sanibonani la one shophakama, ngibingelele usifundo. Ithole lendidane selinyelwe inyoni esandleni. Emva kokuthi ithola ukuba yinxusa laphana kwi-landlord footwear. Lapho-ke bebambisene khona-ke namageza amahle okuwupotso ikhomanda. Ukhumbula-ke mbukeli wethu, ithole lendidane lisanda kufika nje la emculweni kaMaskandi. Selihlabane nje ngale nhlanhla engaka engavamisile-ke ukutholwa noma yimuphi umculo kaMaskandi, etholwa yilabo abasuke beqokwe ileyo brand leyo abasuke bebona ukuthi lowo muntu uzokhona ukuyi-advertise-a kahle, evezeleke ababukeli kanye nabalandeli bakhe kanye nabanye abalandeli babaculi. Nethole lendidane-ke liyithole nje selihlabana-ke ngayo lesicathulo se-landlord, lapho khona behlanganisiwe-ke kanye namageza amahle ukuthi beveze lesi sicathulo i-landlord. Ngabe-ke uthini umbono wakho mbukeli wethu ngalolu daba? Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi kwi-comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga.